Umhlaba uzokumangaza, ngiyakutshela. Abanye bangishiye ngibambe ngenzansi, yazi. Abanye bangimangazile, ngihlulekile ukubasiza. Somandla, usiyobasiza. Ngiseholele umphakathi, ulayini muda, ngibona ukuthi ngiyobasiza bonke. Lalela, uthi omunye kumina, sengize ngamila izilonda ngaphansi kwezinyawo. Uthi akasagijimi kanje, ujahana nephupho lakhe, akuselula ukuthi alifice. Ngasuke ngabanjezelwa abangani, ngifuna ukubajabulisa, ngakhohlwa eyami injabulo. Namhlanje iphupho lami sengilibukela buqamama liyangishiya. Sengikhasa ngamadolo, umthwalo osemahlombe ami uyangisinda. Ngithi mina, khumbula ukuthi nenje yawaqeda amanzi ngolimi. USomandla akasoze akuthwesa umthwalo ongaphezu kwamahlombe akho. Engizokutshela kona ukuthi leli phupho sangalifica inqubekela mawuzobambelela emthandazweni. Kwathi esephumile, kungene wesifazane ekhungwe yifu elimnyama, umbatha izimbatho ezimnyama, kusobala ebezilile. Umhlaba uzokumangaza, ngiyakutshela. Ungena nje, usizi ligcwele ebusweni, izinyembezi zigcwele amehlo. Uthi, mina ngumamfelokazi, umnyeni wami wahamba emhlabeni engangishiyanga namafa. Kusobala lezi ngane ezisele lapha ekhaya endlini zizofa, zibulawa yindlala. Ngizibona ngihlulekile ukudlala indima yami njengomzali, ngoba abanye abazali banikeza abantwana babo amagama eziyalo alungile ukuthi nifunde, niphase, nibe ngodokotela. Mina ezami iy'ngane zazilamazwi, niphake kakhulu, nidle kakhulu, bese niphathela laba abancane ekhaya. Esikoleni sebebizwa ngezinja, bebizwa ngabanye abantwana. Uyakhuluma lo mama, mina ngilusizi, inhliziyo yami iphenduka iphepha, ngiyadabuka. Okubuhlungu kakhulu ukuthi ayikho neyodwa ingane ethola imali eqolo. Uthi impilo inzima kakhulu nje ngoba kuyimpela sonto. Akekho umakhelwane othe sekhathele mina. Kodwa mina ngiyabona ukuthi sebekhathele mina. Ngithandazile kodwa izimpendulo angizitholanga. Siswele kwasayona imbuya leyo esizoyidla ngothi. Ngiyaxolisa ukukubalisela, kodwa ngicela usizo lwakho mawuzokhona. Ngavele ngathula, izinyembezi zazehlela, ngabona ukuthi nami lokhu akungangami. Umhlaba uzokumangaza, ngiyakutshela. Ngavele ngabona ukuthi lokhu akungangami. Ngiphumele phandle, ngithi ngishawa umoya, ngisamile, sondele kumina isalukwazi sithi, mzukulu, kade ngifikile la, inkinga ulayini mude. Ngisuke ekhaya ey'ntatha, ngihamba ngiphumula, bengifuna ukuthi kube yimina umuntu wokuqala kulayini. Ngiyaxolisa ukuthi angisakubulisanga, kodwa isifiso sami asisenzekanga. Lalela, namhlanje ngiyahamba emhlabeni ngoba ngisolwa ngobuthakathi. Umphakathi le ngakithi udinwe uganunu wabo. Kodwa wena ngicela ungizwe, lento abayishoyo angiyazi. Okubuhlungu ukuthi angazi, angazi ukuthi ngizobalekelaphi, ngoba nomndeni wami ngokunjalo uyangibhica ngobende. Umhlaba uzokumangaza, ngiyakutshela. Engikutshela ukuthi wena uyisibusiso ey'mpilweni zabaningi. Ngiyazi ukuthi mina ngeke usakwazi ukungisiza, kodwa ngiyazi ukuthi uwena kuphela umuntu ongangikholwa, ngoba nabo laba engihleli nabo engithi bangamakholwa bayangichizela, uyabo. Kulungile ndodana, sala kahle, mina sengikulungele ukufa ngoba sengibhodlile. Awe, Somandla, usiyobasiza ngoba ngeke ngikwazi ukubasiza bonke. Lalela, uthi omunye kumina, nginokuhlaselwa amaphupho engawaqondi. Ngasuke ngaba umbulali ngisemncane, kodwa ngokwazi kwami uSomandla uyathethelela. Ngithambile izindlela zobubi kulo mhlaba, bengenziwe kungaqondi, yabo. Angiqondi kungani le beat iphele. Isa, sengizoqhubeka ku-part 2, ngimbongi engasoze yathuthuka.